Malibonge igama lenkosi. Ngibonga uNkulunkulu ophinde wanginika ithuba leli. Sengizame kaningi ukwenza le video, usathane elisana nayo. Ngibonga uNkulunkulu ongivulela ithuba namhlanje ukuthi ngibe sestudio sikamfundisi uSikele. Ngizokwenza le video emaqondana nokusindiswa. Sofunda ke nali i-text. Masifunda encwadini kaTimotheo oqala sahluko sesibili verse 1. Ngakho-ke uqala konke ngiyala ukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzela abantu bonke. Amakhosi nabo bonke abakhulu ukuze sihlale kahle nangokuthula, ukumesaba uNkulunkulu nangokuzithoba okupheleleyo. Nangesizotha esipheleleyo. Lokho kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu uSindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe. Bafinyele ekulazini iqiniso ukuba munye uNkulunkulu, munye umuntu munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu uJesu Kristu, uKristu Jesu owazinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esizayo. Bese sithola abaseFesu chapter 2 evesini lika 8. AbaseFesu chapter 2 evesini lika 8 lapho ifundeka khona kanje. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokho akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu, akuveli ngemisebenzi ukuze kungabikho ozibongayo. Lapha ayaveza lamavesi ngokusobala ukuthi kukhona ukusindiswa. Abantu bayasindiswa. Umbuzo bese uba yini ukusindiswa? Ukusindiswa kuyinhlangothi ezimbili. Khona inhlangothi olezwa umuntu, khona uhlangothi olezwa uNkulunkulu. Uhlangothi olezwa umuntu ukuphenduka. Uhlangothi olezwa uNkulunkulu ukuzalwa kabusha. Kwivideo yesibili part 2 la ngenza khona ukuthi le hlangothi olezwa uNkulunkulu ukuthi wenzani uNkulunkulu ekuzaleni kabusha. Bese kuba esithathu lapho ngithi ke ngiveza khona ukuthi izinto ezifanele zingenziwa umuntu osindisiwe, izinto umuntu osindisiwe angazenzi. Ngiyangena ke kuloko manje ke ngifuna ungena endabeni yokuphenduka, ukuthi umuntu endabeni yokuphenduka bakithi okwezwa umuntu. Okokuqala umuntu afuna singene kuona ukuchaza ukuthi umuntu abone ukuthi kuyini okungeke ukuphenduka. Ngoba siningi izinto abantu abacabanga ukuthi bezenza bese bethi ukuphenduka. Number 1, ukuphenduka khona ukuzalelwa noma ukukhulele esontweni. Umuntu angakhulela esontweni, baningi abantu bakhulela esontweni, khulele esontweni and then ubaba wakhe andane esonto nami ngazalelwa esontweni. Uma ngabe uzalelwe esibhedlela ungakwenza unesi noma udokotela, lokuzalelwa esontweni akukwenza ube yikhona. Abanye bazalelwa kuma-ambulance. Kuzalelwa kwi-ambulance yakusesibhedlela akukwenza uphenduke ube yi-ambulance, uhlale nje umuntu. Abanye yazimalokishini ukuthi uma ufika le eGoli ungayitholi indawo uhlala egaraji. Thola ukuthi umuntu wazalelwa egaraji akaphenduka imoto. Uhlala nje engumuntu. Ngakho ukuzalelwa esontweni akukwenzi ukuthi uphendukile, akwenzi ikhono. Okwesibili, ukukhulela esontweni. Khona ke abacabanga ukuthi ukuphenduka ukuthi abanye bathi ukukhulela esontweni. Ungakhulela esontweni uzibe mdala, kodwa akukwenzi lokho ube yikhono, ube uphendukile. Okwesibili, ukuphenduka kukhona ukubhabhadiswa noma ukuqiniswa. Ungabhabhadiswa. Kithi eZiyoni la sikhulela khona umuntu uyabambabhasa ka7 akumenza abe uphendukile. Ungena isona esomile aphume seyisona esimanzi. Lo phezulu ngathola ukuthi naye akaphendukile, akasindisiwe. Izoni ziyabhabhadisana, esinye siphezulu esinye siphansi. Ayikho into evela lapho. Ngakho uJesu ethi impumputhi eziyaholana, impumputhi iholenye ziyakwazi ukuyiweni zombili. Akukona ukubhabhadiswa futhi akukona ukuqiniswa. Kwezinye inkonzo umuntu uyabusiswa, bona bathi ukubhabhadiswa ukudedicate umntwana anikele uNkulunkulu. Bese siyofunda ikhathizima lesonto. Ikhathizima lesonto bese kezogqoka inyufomu ngoba usephasile wenza yonke into kuthiwa uqiniswa. Isingisi bathi i-confirmation. I-confirmation ayisho ukuthi uphendukile, ayisho ukuthi ke usindisiwe. Ifuna ilandele ukusindiswa le confirmation. Ukubhabhadiswa, bhabhadisa umuntu osekhulile. Then ukubusiswa ulokhu nje i-confirmation kufanele ube umuntu osezofundiswa zonke iziqaliso zokukholwa, izifundiso zokukholwa
bese kuyaqhubeka. Okwesithathu, ukuphenduka akukona ukuya esontweni. Ungagqiqa esontweni uye right ungabi khona isonto olimistayo, kodwa akusho ukuthi uphendukile. Okwesibili, nokukhipha imali yamathikithi nezimemezelo. Ukuthi ukhipha imali yamathikithi ukhiphana akusho ukuthi uphendukile. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu eseshonile bafuna imali yamathikithi bese bewafaka ebhokisini lakhe bathi awumsiza phambili. Abola nomzimba kusuke engasekho lo muntu uba awamsizi leyo khona. Okunye nokukhipha imali yeminikelo. Ungakhipha imali yeminikelo ukhanda isonto wenza yonke into. Iyafuneka yona iminikelo leyo namathikithi ayafuneka ukuze kuphume imali izokusiza esontweni, kodwa akusho ukuthi wena uphendukile. Okunye ukuphenduka kwesihlanu, ukuphenduka kokukhona ukugqoka ijoyini yesonto. Ungayifaka ijoyini yesonto wenza yonke into. Khumbula imama ngisahlala eNyukhasela wayexabene nomunye. Uma bexabana ufaka iyunifomu lesine. Uyakhuluma uthi hey, ungisukela unenhlanhla uba ungisukele ngifakele le joyini yasesontweni. Uma ngayibeka phansi le joyini ungabona ukuthi ngingakwenzani. Kuzovela umuntu okuyena yena. Kusho ukuthi ukuphenduka kunjalo awukwazi ukukhumula ukugqoka. Ukuphenduka into ekhona. Ngakho ijoyini ilungile uma kuyinto yesonto yokuhlukanisa ukuthi nikhona nigqoka sonke igqoka leli sonto, kodwa ayisho ukuthi uphendukile. Kwezinye inkonzo angangeni lapho kulo bengifuna ukukhuluma. Ukuphenduka kukhona ukuba idikoni noma umkhokheli. Ukuthi bakubekile abayidikoni, amanye amadikoni abekwa ngoba esemadala kuthiwa usekhulile ukhona la. Futhi-ke ukuba idikoni into enhle kakhulu ngoba amadikoni anakekela indlu yesonto, anakekela nomfundisi ukuthi impilo iphila kahle. Nomkhokheli kusho ukuba umkhokheli ekwazi ukukhokhela abantu abasha. Ngakho ibhayibheli omama abadala kufuna bafundise yini omakoti abasha baphathe kanjani, bafundise into efana umkhokheli-ke lo. Kodwa kufanele kube umkhokheli ophendukile. Ukuba uvele ukuthathwe nomuntu kuthiwa umkhokheli engaphendukile, ayikho into azoyenza eqondene nokuphenduka. Okwesikhombisa, ukuphenduka kukhona ukuya eBible school noma ukuba umfundisi. Ungaya eBible school waqeda usithole i-Doctor of Divinity. Akuwenzi lokho ukuthi uphendukile. Okwesibili, ungaba umfundisi. Omunye umfundisi u-A.Q. Zuma wayekhuluma nomunye umfundisi wathi kukhona indlela esuka behind the pulpit esihogweni straight. Wathi umfundisi ongasindisiwe angashumayela afe behind the pulpit eshumayela. Bajabula abantu bathi uyezulwini kanti usuke just behind the pulpit wathi galakaxa phakathi esihogweni ngoba akasindisiwe ngeke aye ezulwini. Ngakho uba umfundisi akukwenzi ukuba uphendukile. Yini-ke ukuphenduka kwempela? Number 1, ukuphenduka kwempela ufuna uzibone ukuthi uyisoni ngemvelo. You got a sinful nature. Sin is embedded kuwe. Isingisi-ke esikhulu lesi, embedded, sikuwena phakathi, awukwazi ukuzihlukanisa nazo. Kufana nokuthatha ikhandlela elimhlophe uthathe elibovu ulihlanganise. Lihlangene awukwazi ukulikhipha leli libovu lisale limhlophe. Kunjalo-ke impilo esizalwa nayo. Sizalwe esonweni. Uzalelwe esonweni izayo khona la lithi khona ukhumbula ngathi izayo uthi ngathatha lesonweni ngazalelwe esonweni. Akusho ukuthi ubaba wakho ahlala noma wakho uhlala noba kwabo isono cha. Balithi iBhayibheli izala lamnandi. uNkulunkulu ukhuluma lokho bengakaweli esonweni. Akusona isono lo. Uzalelwe esonweni kusho ukuthi-ke ngazala ngaphuma nginemvelo yokuba isoni. You have to recognize lokho ukuthi isono umuntu akafundiswa uzalwa enaso. Bona ingane ezimbili uzibeke zingazi lutho ziyakwebhana. Zikwebhana izibanga wazi ukuthi yini futhi zifundiswa ubani ukula kukhona enhlizweni yabo. Ngakho you have to recognize okokuqala ukuthi wena uyisoni ngemvelo awukwazi ukusiza. Inabangani bami abangamavenda. Ngithi mina uma umvenda ngasukela ngohlala le ngane zami kuzabe kube isula nesesine zikhulume zibe omakhazi zibe yonke into zikhuluma isivenda gqoka isivenda sidanse isivenda sizikudla kwesivenda. Kodwa emva kwesikhathi uzobona lamase kugiya noma kukhona into yakho mthawu laba baba nodlame nje ubathina abantu abangamavenda sibantu abalungile abangayifunda ukuthi hayi laba ukhokho wabo wayumzulu lento le ikuwe isibhedede kubo udlame lolu lukubo. Hayi ukuthi-ke lapha bakhona nje ngokubakhona. Kukhona incwadi ebhalwe uBilly Graham ethi To Peace with God, ithi Peace with God. Iveza-ke ingulube lapho isesithi ingulube kaBilly Graham. Uthi athatha le ngulube wayiwasha umuntu wayiwasha yaba yinhle too much.
imhlophe, ifaka ubhothayi, wayifaka nebhele. Bathi isilwane sasendlini siphendukile asifani nezinye izilwane. Kwenzeka wakhohlwa ukuvala umnyango, yaphuma le ngulube, yaphuma nasegeyithini, wayifuna akaze ayithola. Wabuza kubantu, anibonanga ingulube? Bathi ikhona. Wathi emhlophe, bathi asiyibona, ikhona ebrown esibonile laphana. Ikuphi? Athi ileli xhaphoze elingenzansi kunodaka lapho. Uma efika wathola ukuthi ingulube yakhe iyazibhuqa ngoba ibigezwe ngaphandle, kodwa inhliziyo yayo yengulube ibingaphendukile ngaphakathi, ibigezwe ngaphandle. Unjalo-ke umuntu, ungamnika iBhayibheli elikhulu, umnika yonke into, umnika icula, ahlabelele laphana, enze yonke into, kodwa ima engaphendukile, engasindisiwe, uqala engaphendukile bese ezalwa kabusha. Uma esuka nje laphana uzogila imikhuba ekhona lapho. Ngamanye amagama kufuna umuntu onjani azibone ukuthi uyisoni, ayikho into angayenza yena ukuzisindisa nokuziphendula. Ngamagama yonke yokuqala le, recognize yourself that you are a sinner. Ayikho into ongayenza futhi ngeke ukwazi ukusindisa. Okwesibili kufuna kukhona la ngibhale khona. Okwesibili kufuna ukuthi azibona izono zakhe. Isekuloko okuqala le ngikhuluma ngako ukuthi ke azibona ukuthi uyisoni ngemvelo. Kunevesi elikhona lapho kwabaseRoma chapter 3 verse 23. Unjalo from 10 to 23. Ngizolipharaphrase nje ngiqala ku3. U3:10 uthi ngokuba bonke bonile akekho noyedwa olungileyo. Ungalifunda kuyenzansi. Kodwa engikuthandayo ukuthi mawufika ku23 ka3 lithi ke 23 and 4 lithi kodwa balungisisiwe bonke ngokukholwa inkosi uJesu. Ngamagama ukuthi labantu abangalungile ku3:10 uNkulunkulu wenza indlela ukuthi balungisiswe ku3:24. Ngamagama ukhona okokuqala ukuthi umuntu ke uyisoni. Masifunda encwadini yabaseKorinte yalo le incwadi eka 1 John ivangeli ngokaJohane chapter 1 evesini lika 1 John chapter 1 verse 8 and 9 lithi othi akanasono uyazikhohlisa. Othi akanasono uyazikhohlisa kusho ukuthi ufuna uvume ukuthi uyisoni. Okwesibili ukuzibona izono zakho. Ubona izono zakho udabuke ngazo. Ubona izono zakho okokuqala. Number 2 ubona izono zakho. Masifunda laphana encwadini kaLuka ku chapter 5 evesini lika 8 sibona uPetro lapho. uJesu mayetha kaphosa inethe uthi ngisuka ubusuku bonke asibambanga lutho uthi ayanxa yezwi lakho ngizokwenza lo uthi wayiphosa inethe abamba indlazi eziningi. Wathi mebamba indlazi eziningi wabona izono zakhe ukuthi yena mubi. Wabona uJesu ukuthi lo muntu okhuluma la owumfundo kade esebenzisa ilokhunja yami isikebhe sami ungcwele. Wasibona izono zakhe. Awutshelwa umuntu ngizofuna uzibone wena izono zakho. Omunye simbonayo ebona izono zakhe simthola laphana kuLuka 18 evesini lika 13. Lapho lo ndaba ikhuluma ngomfarisi kanye nomthelisi. Lithi umfarisi wahamba beyokhuleka eThempelini. Umfarisi wakhuluma konke okuhlakwenzayo. Kodwa lithi umthelisi wamenzansi lapha egcineni wathi inkosi mina ngisona ngifanele nokuba khona la. Lithi wadabuka wabona izono zakhe. Uthi uJesu ubani owahamba lapho ethola isibusiso? Ithi ilo mthelisi owazibona ukuthi uyisoni. Number 1 ubona izono zakho. Okwesithathu esingena kona ukudabuka ngezono zakho. Akulula akugcini lapho ukuthi uyabona ukuthi uyisoni ngemvelo nokubona izono zakho. Ufuna udabuke ngazo usuzibonile. Uma sifunda lapha encwadini kaLuka chapter 15 evesini 18 sithola indodana yolahleko lapho. Indodana yolahleko yathi sihleli le ilusi ingulube ishiye lonke ife ekhaya. Yabona yona ukuthi ayifanele ukuba la. Sivamisa ukuthi iyayidla lengulube. Mawufunda iBhayibheli likahle lithi iBhayibheli iyayifuna ukudla imindumba, ifuna ukusuthisa ngemindumba ezwayizingulube. Kodwa umnikazi wengulube wayengakuvumeli lokho ngoba isimo sayo sase siwese kunesezingulube. Ingulube zase simene singcono. Yona mayengayithola idla ukudla kwengulube wayengayishaya. Yabona ukuthi awuyimi lo madoda esenginesimo esiwese esidlula sengulube. Lithi yazibona ukuthi yonile uyise kufuna kuNkulunkulu, ifuna ukuphindela emuva iye kuNkulunkulu iyocela intethelelo.
Omunye sibabonayo lapho sibona kwizenzo ku chapter 2, ku chapter izenzo chapter 2 evesini lika 37. AbaJuda lithi uPetro meshumayela lapho bahlabeka ezinhliziyweni zabo badabuka, bathi madoda bazalwane sokwenza njani, nabathi uPetro phendukani ezonweni zenu ukuze namukele isiphiwo sikaNkulunkulu lesabantwana benu sikaMoya Oyingcwele. Basibona badabuka ngazo. Kukhona-ke abantu esibathola eBhayibhelini ababili abazibona izono zabo kodwa bazake banjani badabuka. Angingangeni lapho, ngizongena late lapho. Ukuzibona izono zakho udabuke ngazo. And then okwesine sithola ukuthi ukuzivuma ucele intethelelo, ukuzivuma ucele intethelelo. Masifunda kwiZaga chapter 28 evesini lika 1, ngizocela ukufunda iZaga chapter 28 evesini lika 1. iZaga chapter 28 evesini lika 1. iZaga chapter 28 lithi akufuni paraphrase, akufuna ngifunde njengoba linjalo. 28 iZaga 28 evesini lika 1. iZaga 28 evesini lika 1. Lapho ifundeka khona kanje. No, 28 evesini lika 13, I'm sorry. 28 evesini lika 13. Lithi ofihla iziphambeko zakhe akayi kuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyakuthola yini intethelelo. Ngamagama ukuzivuma izono zilani ziyavuma bese ucela intethelelo. Sithola lapho nobasitholile na 1 John lapho lithi khona umuntu odwa akanasono uyazikhohlisa, kodwa ozivumayo izono zakhe uyahlanzwa athethelele zonke izono zakhe. Okwesihlanu ukumamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Masifunda encwadini ivangeli ngokaJohane ku chapter 1 evesini 12 lithi weza kwabakha abamamukelanga, kodwa bonke abamamukela wabanikeza amandla ukuthi abangabantwana bakaNkulunkulu. Ngithanda lesixhosa lithi wabanikeza igunya, inauthority ukuthi bangabe abantwana abantwana bakaNkulunkulu. Ngakho emhlabeni kukhona abantu nabantwana bakaNkulunkulu, khona abantu bakaNkulunkulu nabantwana bakaNkulunkulu. Mawufunda kuJohane aboJohane abancane lithi kubonakala ngalokho phakathi kwabantwana bakaSathane nabantwana bakaNkulunkulu. Abantwana bakaSathane benza isono, abakaNkulunkulu abantwana abasezini isono. And then bese si kwabaseRoma ku chapter ukumamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Uma sifunda abaseRoma chapter 10 verse 8 and 10 lithi umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ukulunga, aphimisele ngomlomo kube ukusindiswa. Ukholwa yini ngenhliziyo ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, aphimiseleni ngomlomo, aphimisele ukuthi uJesu wamvusa kwabafileyo. Lithi lo muntu njani uyasindiswa usemamukela uJesu. Bese kuthi okwesithupha ukuzishiya izono zakho. Njoba sibonile kwabaseRoma kwiZaga 28 evesini ka 23 elithi 28 evesini ka 13 ofihla iziphambeko zakhe akayi kuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. Kunabantu eBhayibhelini abazivuma izono zabo mara bazange bashiye, kusho ukuthi abawutholanga umusa. Bafa kabuhlungu. Oqala sibona uFaro lapho kuvela inhlupheko, uMoses emvezela inhlupheko, wakhala wathi ngisoni, ngicela impela ungicelele intethelo loNkulunkulu. Amkhulekele uMoses ziphele inhlupheko, aphinda abuyele lapho. Kwazoba izikhathi ezimbili noma ezintathu. Lo muntu akazishiyanga, wazivuma kodwa kanjani akazishiyanga. Okwesibili sibona uDavida ejaha noSawuli ejaha uDavida. Wamjaha uDavida ikhathi ezimbili, uDavida ethola ithuba lokumbulala, amiyeka akhala athi angimubi uDavida ndodana yami, ngicela ungithethelele. Kodwa mase miyekela uDavida avume uDavida
kusho ukuthi lo muntu ungithethelele isiphelile indaba yethu, aqhubeke amhubhe emjaha right through. uDavide wazi wathi hayi ngiyabona ngizokufa uzongibulala umuntu, ngcono ngisukela ngami ngibalekele kwelamaFilistiya. Ngakho ukuzivuma izono ungazishiyi akusizi ngalutho lokho. Uma okwesikhombisa ukulungisa amacala akho lapho engalungiseka khona. Sifunda laphana ngokaLuka chapter 19 verse 8 sifunda ngoZakewu. uZakewu uJesu uma esefika endlini yakhe, uZakewu uyabona ukuthi ube umthelisi, umthelisi uphambene noNkulunkulu, balithi abathelisi babephambene noNkulunkulu, bakwathiwa izoni. Uthi-ke insindisi ifikile endlini yakho. Uthi-ke uZakewu uma ngabe if i-question uthi if kukhona into yomuntu engiyithathile ngizoyiphindisela iphindiwe. Ngamanye amagama ufuna ukwenza into eyisho umthetho kaMose ukuthi uma uthatha inkomo yomuntu ufuna uyiphindisela iphindiwe ngesikangaka ivu kangaka. And then incwadini yezaga lithi iselo uma libanjiwe into elitholile ufuna ibuyisele iphindiwe kasikhombisa. Nawe uzokwenza lokho. Esingisi bathi restitution, ukuphindisela into kade uyithathile engeyona yakho. Restitution igama lelo lesingisi niyasaza-ke isingisi nilifundile, kodwa lisho lokho ukuthi restitution, ukuphindisela into okade uyithathile uyiphindisele. Uthi uzokwenza lokho. Uthi-ke ngamagama uthi uma kukhona engikwenzile ngikwazi ukukufikisa ngakulungisa. UJesu akayingeni kwabo ingene indaba yalokho. Uthi insindiso ifikile kuphi? Endlini yakho. Ngamagama lokho othi uzokwenza kona sokukwenza umthetho. Isikhathi somthetho siphelile, sidlulile. Into ekhona manje yinye kuphela, ukuthi wena uphenduke ungaphinde ukwenze lokho. Ilokho-ke okumaqondana nani nokuphenduka okwenziwa umuntu. Okokuqala ukuzibona ukuthi uyisoni ngemvelo, wazalwa uyisoni. Okwesibili ukuzibona izono zakho. Okwesithathu ukudabuka ngezono zakho. Ungasho ukuthi yebo uyazibona izono zakho uyadabuka ngaso ukuthi wenza into. uPaul mekhuluma encwadini yabaseKorinte bokuqala kuchapter 6 ekhuluma kuchapter 10, 11 and 12 ukuthi babe njalo abanye kini kwindawo uthi-ke kukhona izinto enanizenza nisesempilweni enaniyiphila eseninamahloni ngalezo zona enanizenza. Kusho ukuthi umuntu uyakubona lokho, abona adabuke ngezinto ayizenza. And then okwesine ukuzivuma izono zakho, ucela intethelelo. Okwesihlanu ukumamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Okwesithupha ukuzishiya izono zakho. Ukwenzani? Uzishiye izono. Okwesikhombisa ukulungisa amacala akho lapho engalungiseka khona. Endabeni kaZakewu ngifuna ukuyithinta kancane ngoba ibaluleke too much. Kukhona into evamisile ukwenziwa engelona-ke engahambisani neBhayibheli. Sake sayidiscussa nathi singabafundi beBhayibheli. Lento yenziwa ukuthi umuntu mase sindisiwe lithi la amacala lapho engalungiseka khona. Bathi-ke uma wakhanda indlu ngezinto zokwebiwa kufuna uyithathe le ndlu uyishise. Kodwa umthetho wale situation ayisho ukuthi ishise. Ithi thatha izinto uziphindisele la wantshontsha khona. Okwesibili bathi uma wantshontsha impahla ogqokayo ufuna ukuphindisele la wantshontsha khona. Bathi zishiseke la ushisa amathiki. Kuye kuthiwa mase wenza imvuselelo kuthiwa bonke abantu abathatha izinto bantshontsha balisishise. iBhayibheli lilonke ngisho umthetho kaMose awuthi ishise, uthi ziphindisele la wasithatha khona. Manje akakwenzeki-ke ukuthi ungathatha indlu ithatha isitilo sikhulu wasitshontsha place wasintshontsha usiphindisele. Lithi la engalungiseka khona. Ngabuza-ke banobuzo obuza ukuthi okay ngiyakuleli gama likaJesu angamvumelanga ukwenza lokho. uZakewu wathi insindisi ifikile kuwena. Buza ukuthi awu njoba sikhona-ke la sinabantwana esabatholile emakhaya, amantombazana nabafana, ususindisiwe-ke. Lezi ingane zakho owathola ngendlela engeyona ungekho emshadweni ufuna naso azibizwe phela ashiswe ngoba ziwumphumela wesono. Bathi cha zingane. Ngithi umahluko umuphi lapho? Muphi umahluko lapho? Ngamagama lelo verse alisho ukuthi akushiswe impahla zabantu. Cha, impahla lezo ushise kwenziwe abantu abathathisi la engalungiseka khona. Kusho nendaba ukuthi-ke ikakhulukazi uma wena wazi ukuthi uhleli nomntana womuntu awumlobolile ukipitile. Igama lesingisi-ke lelo likhulu too much lesingisi.
igama elithi keep it, igama lesingisi elithi to keep it in. NgesiZulu thina amaZulu asikwazi ukuthi keep it in, sithi keep it. Uma ngabe keep ithile in noma keep itile, ufuna uhambe phela uyovela ngathi wena ususindisiwe uhleli nomntana omuntu, uthi cha ngathatha lo mntana yena ngihleli naye ngokungeyona indlela eright, ngicela manje ukulungisa, ngikhiphe imfanelo ukuze ngishade ngihlale naye ngilungelo eliphelele, ukulungisa amacala la engalungiseka khona. Inkosi umsa ingusisi, angikhulekeke. Baba othandekayo, nawe umntana wakho sesibonile ukuthi uyisoni, akasikwazi ukusindisa yena, udinga wena, uyaphenduka ezonweni zakhe, osedinga wena ukuthi umzale kabusha. Ngiyabonga umoya ongcwele ukuthi uzomsiza, ungamnika ukuthula, azamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakhe. Ngicela ke wena, amen. Ucela ke wena-ke osuntashi ungagcini kule video, dlulela kwenye uyofuna part 2 ekhuluma ngokuzala kabusha. Kunomkhuleko ozokhuleka lapho ukuzala kabusha, usuzela kabusha usumntana kaNkulunkulu. Ngiyabonga. Uma ungagcini-ke lapho bese uthola nesithathu eshoyo ukuthi yini ungafanele ukuyenza njengomntwana kaNkulunkulu. Ungagcini-ke lapho bese uyadlula uyofunda ngesivumelwano khona kule video lapha, ungilandele ku-YouTube njengoba uvulile la ku-YouTube. Ungakakhohlwa, ngicela wena ongenile la, nansi inamba yami, uma ukusizile lokho u-073 861 3898 073 861 3898. Ungifonele uma isizini noma uneminye imibuzo. Ifoni yami ivuliwe 24/7. Ngamagama uma usukwenzile lokhu bese uyahamba uyofunda, uyochecka laphana breaking of covenant or separating yourself from the ancestral altars. Uma usukwenze bese-ke usuyahlukanisa, utshela ukuthi indawo yokuhlukanisa ikuphi lapho. Ngamagama yi-deliverance-ke le yenziwayo. It's not an power counter, what is truth encounter. In power counter leyo ukukhulekela uwe phansi ubhukuze kuthiwa wenziwe i-deliverance. Akuyona i-deliverance ngoba ixhomeke kumuntu. I-deliverance yempelo ukunika iqiniso, truth encounter, ulazi iqiniso ukuthi kwenzeke kanjani lokho. Ngamagama uyokwenza lokho, kodwa ungalinge uthi uyobreaka ama-covenant, ungayenzile le ndaba yokusindiswa. Ngoba la madimoni asenamandla, anesabelo, aneclaim phezu kwakho, umntwana kaSathane, ngakho awukwazi ukuzikhulula wena. Yamukela uJesu inkosi umsindisi ukuthi ungaqeda bese uya laphana uyokhululeka, ubreak ama-covenant. Akukhathele ukuthi wathwala eMozambique, wathwala eNyambane, wathwala eMalawi, wangena emanzini, bakuthwasisa, bakwenza yonke into, bakuthwalisa, benza yonke into. Mhlambe wathwala ngesithwalo senkukhu, mhlambe wathwala ngesithwalo sani, yonke into indlela yokuphuma yinye kuphela. Umukela uJesu abe inkosi nomsindisi njengalento esengiyikhulumile, uqede lapho bese uyobreaka lawo ma-covenant, iyaphela lento ingaphindi ibe khona. Inkosi yomsake ingibusise. Amen.